Inqubo yokufunda ukubhala iqala ngaphambi kokuba izingane ziqale ukufunda okuhlelekile ebangeni lokuqala. Uma kukhulunywa ngokubhala okufufusayo, kubalwa konke izingane ezikwenza ngaphambi kokuba ziqale ukubhala izinhlamvu zamagama. Okubalwa kuzo ukuxikiza, ukudweba, kanye nokwenza izinhlamvu ezifana nemimo kanye nezimpawu. Ake sihlole ukuthi abazali nabanakekeli bangakhuthaza futhi bakuseke kanjani ukufunda nokubhala okufufusayo ekulungiseleleni ukufunda ukubhala izinhlamvu zamagama, amagama nemisho lapho izingane seziqala ukufunda okuhlelekile ebangeni lokuqala. Uthi bewazi ukuthi miningi imisebenzi elungiselela izingane ukubhala, engabandakanyi ukubhala. Izingane zidinga ukuthuthukisa amakhono azo okunyakazisa umzimba noma imisipha emincane ezandleni naseminweni ukuze zikwazi ukubamba ipensela nokubhala izinhlamvu zamagama. Akumangazi ukuthi imisebenzi eminingi eyakha ukusebenzisana kahle kwemisipha emincane yimisebenzi eyenziwa lapho ingane idlala. Buka iminwe nezandla ezithombeni ezilandelayo lapho izingane zidlala khona ngenhlama yokudlala, ukudweba iminwe, amabhuloki okwakha, ukudweba zilandele izimo, nokusebenzisa izikelo. Khuthaza ukwenziwa kwale misebenzi ekhaya ukuze isekele ukukhula kahle kwemisipha emincane enganeni yakho. Enye yezindlela ezibalulekile kakhulu abantu abadala abangakhuthaza ngazo izingane ukuthi zibhale ukuzikhombisa ukubhala njengendlela yempilo yansuku zonke. Izingane mazikubone wenza uhlu, ubhala amanothi, uthumela imiyalezo futhi ubhala izincwadi. Tshela ingane ukuthi ubhalani bese uyikhuthaza nayo ukuthi izenzele okwayo ukubhala. Qiniseka ukuthi zikhona izinsiza zokubhala ezifana namakhrayoni, namapensela, namaphepha atholakalayo ukuze izingane ziwasebenzise. Kodwa ukhumbule, ungalindeli ukuthi imizamo yokubhala kwezingane ezincane izobukeka njengombhalo wabantu abadala. Ezimweni eziningi izingane zizodlula esigabeni sangaphambi kokubhala ezihlukene eminyakeni embalwa ngaphambi kokuqala isikole sangempela futhi zifunde ukwenza imimo, izinhlamvu namagama. Izingane eziningi ziqala imizamo yazo yokubhala lapho zineminyaka emibili ngesigaba sokuxikiza. Ukubhala kwazo kuzobukeka njengemibhalo engasho lutho, engamakokoloshi, kodwa lamakokoloshi ayisinyathelo esibalulekile sokuthuthuka kwezingane, kanti kufanele ahlonishwe futhi akhuthazwe. Ungase uqaphele ukuthi izingane azilibambi kahle ithuluzi lokubhala ngalesi sikhathi. Ungakhathazeki ngalokho okwamanje, ziyeke zizifundele ukubhala. Ekugcineni izingane zizoqala ukubhala izimo ezifana nezinhlamvu zamagama njengoba kukhonjisiwe kulezi zibonelo. Khumbula, lezi akuzona izinhlamvu zamagama, kodwa zihlukile nje, yimimo nemigqa engahlelekile ekhasini. Ngokuhamba kwesikhathi, imimo efana nezinhlamvu zamagama izophenduka izinhlamvu zamagama ezibonakalayo, kodwa izinhlamvu zizosabalala ekhasini lonke. Lokhu kubonisa ukuthi ingane iyazi ukuthi izinhlamvu zamagama zinencazelo ethile, kodwa azikabazi ubudlelwane phakathi kohlamvu lwegama nomsindo noma imithetho elawula ukubhala. Isibonelo, uma sibhala siqala ngakwesokunxele siye kwesokudla. Esigabeni esilandelayo kubonakala izingane zibhala uchungechunge lwezinhlamvu zamagama ezifana namagama nemisho.
Kodwa namanje akukabikho budlelwane phakathi kwezinhlamvu zamagama lezi namagama kanye nemisindo. Ekugcineni izingane ziqala ukuxhumanisa izinhlamvu zamagama nemisindo eziyimele futhi zisebenzisa isipelingi ezizakhele sona ekubhaleni kwazo. Lesi sigaba senzeka ngesikhathi ezahlukene ezinganeni ezahlukene, kanti ezinye izingane ezifika kulesi sigaba zineminyaka emine, kanti ezinye ezifikelela kulesi sigaba sizisebangeni lokuqala, lesibili noma emva kwalokho. Ukushintshela esipelingini esifanele yikona okulandelayo futhi kwenzeka kancane kancane njengoba izingane zifunda amagama amasha, uhlelo lolimi namaphethini esipelingi. Into ebalulekile kakhulu abazali nabanakekeli abangayenza ukuvumela izingane ukuthi zidlule ezigabeni ezahlukene ngesivinini sazo futhi bakhuthaze ukudweba nokubhala. Ungalokothi ugxeke umsebenzi wengane yakho. Uma ingane yakho ibhala noma idweba okuthile, icele ukuthi ikuxoxele ngakho. Lokhu kuzokhulisa amakhono ayo olimi futhi kuyikhombise ukuthi uyakwazisa ekubhalayo. Ukubekezela kwakho nokweseka kwakho kuzoklonyeliswa ngokuba nezingane ezikulungele ukubhekana nenselelo yokubhala lapho zingena ebangeni lokuqala.